Le ithanda ukubanzinyana kodwa-ke okay, the person you were yesterday might not be necessarily relevant today and or tomorrow. So always find time to reconnect, rediscover and redefine yourself. So lokhu kusho ukuthi eh empilweni noma wena njengomuntu kumele uhlale uzifune, uzibuke, uzibuze ukuba ngabe lo muntu owuyena namhlanje obekuwumuntu obuwuyena izolo usa-relevant yini kwisikhathi okusona? Uzobe e-relevant yini kwisikhathi ofuna sikufice kusasa? Lezi zinto onazo ngabe noma lezi zinto ozi-achieve izolo ngabe namhlanje zisayenza yini isensi? Noma lezi zinto kade uchuma ngazo izolo ukuthi izona ezikwenza umuntu ngabe namhlanje zisayenza yini isensi? Zisa-relevant yini? Khona kusasa zizobe zisa-relevant yini? Noma kuyobe igama nje ukuthi wena unokuthi nokuthi, kodwa at that point in time zizobe zingasekho relevant. Lokhu kubiza ukuba empilweni kumele uhlale u-disconnect-e kuyona yonke into. Lokhu okucishe kufane nalokhu engake ngakusho ukuthi kumele ube willing ukuthi kube nezinto ezisukayo kuwena. Nalapha-ke kumele u-disconnect-e kuyona yonke into. U-disconnect, ube disconnected even from yourself ukuze uzokwazi ukuzibuka kwi-angle yomuntu ongaphandle. Uzifune, uma usuzifunile wazi-rediscover, ziphe igama elisha or redefine yourself ukuthi okay, mina izolo bengiwukuthi nokuthi nokuthi. So njengamanje into e-relevant ukuthi ngibe ukuthi nokuthi nokuthi. Okusho ukuthi moving forward mina ngizoba ukuthi nokuthi nokuthi. Ungabi umuntu ohlezi uwumuntu oyedwa. Wena umuntu owuyena 5 years ago namanje usawuyena. Umuntu owuyena 10 years ago namanje usawuyena and 10 years from now uzobe usawulowo muntu. Zihlukanise, uzifune mese uziphe igama elisha. Uziqambe kabusha, uzizale kabusha, uzenze ube relevant to leso sikhathi ophila kusona. Isibonelo engingasenza ukuthi at some point i-communication yayenziwa through ukubhala kwey'ncwadi ziposwe mese zihamba lawo masonto eziwahambayo depending ukuthi iya kephi incwadi. Mese efika lowo muntu ngaleso sikhathi ezofika ngaso, efike eyifunde mese eyaphendula. Okungenzeka ukuthi ngezinyanga eziwu-3 mhlawumbe ugcine ukhulume kabili nomuntu, naye ekuphendule kabili nomuntu. Uma kungase kube khona umuntu ongathiwa namanje usaqhubeka naleyo system leyo, usayokubhala iy'ncwadi elindele impendulo and mese ibuyile impendulo mese naye ayibuyisa eyayiphendula leyo mpendulo leyo. Lowo muntu kungamele e-disconnect-e, ebheke ukuthi ngabe ngampela esikhathini samanje leyo nto isa-relevant yini with i-technology esesinayo. Isayenza yini isensi leyo nto ukuthi ubhale incwadi ulinde amasonto uba ifike kumuntu ofuna ifike kuyena, uphinde ulinde amanye amasonto ukuthi eyiphendule leyo ncwadi leyo, akukhathalekile ukuba into ephuthuma kangakanani. So uma usubonile ukuthi leyo nto ayisekho relevant esikhathini samanje, buka ukuthi
ikuphi oku-relevant, ikuphi okungakwazi ukuhambisana nawe kanye nesikhathi ophila kusona, mese u-adapt-a kusona, mese uzipha or uziqamba kabusha. Mese uyasho uthi no, mina le nto yamaposi ayisangisebenzeli or ayisebenzi. Into esebenzayo njengamanje ukuthi ngisebenzise lezi zinto ezisetshenziswayo okuba i-social media. Nawe-ke empilweni kumele uhlale uyenze leyo evaluation leyo yokuthi usihlole. Engathi futhi ungayenza le evaluation leyo kungekho okuzokuphazamisa, u-disconnect-e kuyona yonke into even from ukusebenzisa ifoni nokukhuluma nabantu nakuzona zonke izinto ezikwenza uzi-define. Mhlampe ngingabeka isibonelo sokuthi izinto ey'njengabangani ey'kwenza uyi-define ngokuthi mina nge-weekend ngisuke ngenza ukuthi nabangani bami, zi-disconnect-e ube nawe. Uhlale nawe ukwazi ukuzifuna uzithole mese uyazibona ukuba umephi la ome khona ithini i-way forward. Uma usuka lapho ekuzitholeni kwakho uy'misele ngokuthi usuke uyephi, uphokophelephi, ikuphi ofuna uku-achieve-a, ikuphi ofuna ukuzuza. Ungavumeli nje ukuthi wena ube umuntu ongashintshi. Zifune, zihlukanise kuzona zonke izinto ohlangene nazo, uzifune, uzithole mese uyazi-redefine-a ukuthi wena ungubani, wena ufunani empilweni.